Okay, so la ngibona ukuthi ngikhuluma ngani ozana. Abantu bekumele ngabe bafikile bazolungisa ibox logesi abafikanga. Yabona ke? So into ezoyenzeka ngifuna ukuthi thina sibheke ukuthi yini inkinga because khona into ewisayo la endlini. Yabo? And yasokolisa ngeke siphile ngaphandle kogesi. So into bengifuna yenzeke thina sizo-check inkinga la. Uyazi besike sayenza phambili. So into ezoyenzeka mina ngiyabuya nina nizosala niqhubeka. Yabo? Nizosala niqhubeka ngizothi mase ngibuya mhlawumbe nizobe seduze ngokuqeda. So ngizoqhubeka lapho mina mangifika. Ningaqala ke. Tani ngicela usondele. Alright kodwa. Yini ke? Wawungamameli. Awungitshele wawungamameli. Noma wena ufuna ukuthi uzushawe ngaphambi kokuyenza into. Indaba ye-dustbin angiqala ukuyikhuluma namhlanje. Angazi sekuyingaphi, sokusingaphi ukuthi ngiyikhuluma indaba ye-dustbin. Wena i-dustbin iphuma kayi-1 iviki. Sekunzima ukuthi ukhiphe i-dustbin. I-dustbin kwa-dustbin iphuma kayi-1. Ngicela ukuyibona sengasekho.